Welcome to PFTV Mapagania. Spethu King London. We Pagania. Danke impilo, danke Yeah. naye. Azo into yokuqala kumele siyenze ne. Cabanga ukuthi uDr General Khoza kumele kumadlanga commission. Ayo explain ukuthi why si happy so. Ayochaza ukuthi why thina si happy so. Viki neviki. Bambiza na ku parliament. Achaze futhi Naku Adam. ukuthi why bagijima kaso. Ezoku Pirates Fan TV. Azositshela ukuthi le happiness sitha why asinika le happiness so. Alright sithi kule game namhlanje vele obvious. Bengibhekile ukuthi vele soyiwina le game. Because abafana bokumele bayenzeni since kwenzeka lento ya weekend le ya last week. Bokumele at least basijabulise azukujabula lokho. Sasmile siveza amazinga. Yeah, then Saturday vele sayiceda Saturday besidlala iball work for Saturday ukuthi siqeda ngabantu eMamelodi uyathola even namanje noma ngafonela uPeter Shalulile uthukile la khona uthukile la khona Yeah. ithi ukuthatha ngikubeka uthami ngebhakaniya ngizokuthatha khona yawuthami FF Chiefs yafa le out ne Chiefs makliwi Chiefs kamela utso ayidli yeah Pyramid amishaya ku Kev ngayitshela ngathi le club ewazi ukudla iSundowns ku final uyangithola Magesi ku first leg eCalvin Black Label ladlani iPirates yagcina ngani Sundowns. uyangithola manje iBhakaniya ishaya iMagesi Showcase obvious. Last question, London, man of the match. King London King London. ngoba lo London lo Chiefs lo zoba ngumsindo uLondon nomncane mina nguking wabo London yeah uthini Man of the match. aw Tito Tito Wetito. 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 Retito. asina mahloni ngayo awubhakaniya Thanks, Pagania.